kunzima isimo emva kokutholakala ukuthi umuzi kaNgizwe usushisiwe laphana-ke, kanti kusolwa abantu abafike bacela uNgizwe bangamthola. Kwatholakala ukuthi uNgizwe akatholakali, kwase-ke mabefulathela kwasala kwasho umuzi. Sawubona kuphinde kuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje kubungelela kuyena mathuluko izidomo zimqamela amehlaka abanye zibaqamela imali ukuthi ukwazi ngana kwethu kushube isimo laphana-ke eNatali eMbumbulu la khona-ke uNgizwe ezinze khona nomndeni wakhe la khona-ke kufika abantu babuza uNgizwe bangamthola uNgizwe base-ke bakhetha ukuthi beshise umuzi laphana-ke izindlu zangqongqa zonke, kodwa-ke babonga umphefumulo. Umphakelo umthakathi uyachaza. Ya usungaqala. Yeah. Bafowethu siyabingelela bafowethu, sibingelela umoya ophansi, sibingelela umoya ophansi ngendlela isimanga. Silapha emzini kaNgizwe eMadundube eMbumbulu bafowethu. Sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna uNgizwe bangamthola. Bathe mabephuma nje ngesango babonakala kuqala kushisa izingane ezinganakile. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele, kodwa ke impahla ilimele kakhulu, umuzi uphelile wonke, akho lutho, akuphumanga izinto eziningi, kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwa esisebenza nayo kuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu. Sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe, bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo lesikamacengwane, kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo. Lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo, futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha, siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo. Singasikhipha nje iseluleko esithi hayi bafowethu uyekani, ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba thina sisebenza singabulali umuntu, singashayi umuntu nje, sishayana sodwa. Bonke laba bantu enibabona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa nibobabuka, masibashaya ngemvubu babaleka bengena eviyweni. So ke akekho umuntu ongathi uma umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba abantu abangaka abawu-3000 aphinde abaleka yongena phakathi kubona. So ke njengoba esuke ebaleke ngene eviyweni suke khomba ukuthi umuntu esihamba naye. Ngakho ke laba abavikela abantu bokufika abayisikhulu, abayiphoyisa, abazinsizwa lezi ezibizwa ngeinkabi, ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga, abaholi bayawusupporta, abantu abaningi bayaweseka, iSouth Africa yonke iyaweseka. Ngakho ke iseluleko nje ukuthi iyekani, bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka-30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya. Kusukela namhlanje njengoba kuwumhla ka-10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu-40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa, sisale silungisa izwe lethu. Lezi ezakithi iy'nsizwa ama-security la eSouth Africa avikela abantu bokufika, yekani. Iy'nsizwa lezi esiyibiza ngenkabi eyivikela abantu bokufika, yekani. Amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika, ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi uphendula lelizwe libe yenye into, kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho, sinakekela abantu, sivikela ukuthi kungalimali abantu abangahlangene nalezi zinto nabantu abahambisa izinto ngomthetho. Ingakho sinicela sithi yekani, siyamkhalela kuMacengwane, sizophinde sikhulume naye usazophela lesinye ikhulu ekhuluma ngalokhu, kodwa nje siyakhalela Macengwane ngokubi obenzeke emsebenzini kakhulu wakho. Sikufisela mfowethu ngathi ngasheshe kululameke kulesi simo, siyazi imali azikho, sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi insizwa zonke zise lesitini, insizwa lesitini iyodwa, siwuvuse ngokusheshsha lo musika Macengwane. Siyathokoza inhlelo mhlawumbe eqhawela kithi zakho ngoba abantu bahleli befisa mfowethu ukuthi bazi ukuthi uyangaphi kwenzeka kanjani. Ya kusasa ekseni nje, kusasa ekseni ngomhla ka-11 ngomsombuluko ekseni ngo-8 ngizobe ngisumkhosini